Sizwanamandla, wena uyeke Sizwanamandla. Sobulalana ngazodwa entabeni, awuyeke Sizwanamandla. Ngoba yike funa ukuhlonipha yenye, kuyoshiyana okwenzeka. Ngoba yike funa ugoba uphondo, kuyoshiyana okwenzeka. Ngoba yike funa ukusarenda, kuyoshiyana okwenzeka. Mina ngibaxaye ngengoma bafana, mina baxaye ngengoma emnandi. Mina ngibaxaye ngengoma bafana, baxaye ngengoma emnandi. Ngibadudula ngengoma bontwana yethu, baxaye ngengoma emnandi. Laba ngibaphusha ngengoma bafana, baxaye ngengoma emnandi. Mina ngibagqisha ngengoma woza bethu, baxaye ngengoma emnandi. Mina ngizomela indawo yangakithi, ngiyekeni, ngiyekeni. Mina ngizomela indawo yangakithi, ngiyekeni, ngiyekeni. Mina ngizomela indawo yangakithi. Mina ngizomela emacambini, mina ngizomela indawo yangakithi. Mina ngizomela emandeni, mina ngizomela indawo yangakithi. Mina ngizomela emangethe, mina ngizomela indawo yangakithi. Angiyekeni, ngiyekeni. Mina ngizomela indawo yangakithi. Mina baxaye ngengoma bafana, mina baxaye ngengoma emnandi. Ngibadudula ngengoma ontanga yethu, baxaye ngengoma emnandi. Laba ngibaphusha ngengoma bafana, baxaye ngengoma emnandi. Ngacula, ngacula, ngaze ngacula kahle, obuye bejabule emakhaya. Ngacula, ngacula, ngaze ngacula kahle, obuye bejabule emakhaya. Oh ngacula, ngacula, mina ngacula kahle, obuye bejabule emakhaya. Baxaye ngengoma bafana, baxaye ngengoma emnandi. Wangijijela wabaleka, uyesaba namana ngifuna ukubuza. Sangena sagaleleke kasithi ziyamlandela sithi zomthatha idiliza umthangala ngotiko bakhe. Ufinqo finqo ufuquza abanenhliziyo ezimafindo ufinda ubhejabheja msilakaqamba bambabula njengemvubu siphinde uyabulala siphinde uyaphilisa ngoba kuze kube namhlanje thina siyaphila ngenxa. Ilopondo wephansi wagcwala intuli baqawe bephindelela abahluphekile bathuzuka waxoshwa abanayo ngikhuluma namanje bahlafuna kapondi zambala. Muza kahlala nezitha kula njalo kwazisi nomfudumalo. Ngigijima ngilala amajika ngiphethe i-power steering zidla udonga zabafowazana ngithi ngisabaphusha ngalo ugodo olumnyama uxoxe indaba ungabuzwa bangikhuze sephahlukile. Yimi impilo abayizingela njengenyamazane izisa zimfisa ubusuku nemina zimthwese zazamshaya zambulala emaphushini. Ukapakapa makenekene wakakazi segigekile. isizwe sikaMthaniya. Yilahla bagcobe betshela uselfonini labashisa bakhale mathonsi ngikhuluma namanje noma ungalalela uyosiza isililo phesha kwentaba. Ushudushudu lashishiliza isosha liphethe isibhamu lenkembe egawula abade nabafishane ethando lwentombi enhle la ifikele insizweni eyisele. Kuseyizo njalo yamcebisa umamini insamba lentombi matshita amgqozela bangumnumthando bamthombe nakhetha ucula entombi bayithandayo khuluma kwaze kwasa amaqhikiza kwelakithi emacangeni. Umcecele intombi ukhise emvalelweni sokalali libale ukuhamba lezulu. Phela mina ngumfo wamabelu bathi udunusa bethemba ibombe emahlahleni beze beshiya into emasimini kade bebobona izinto zabo. Wo blood mamkhovu netshebe hamba mshoko besohlangana phambili. Yimi iketanga libopha umthwalo obheke emazweni zulu umushela welanga ngakhala kweminye imizi. Ngigiya ngisemacambini kwesikamathabi isigodi bathi ntalashishe ebuya ntalashishe umunje esikabhu sikaminista ngabinda bazali. Yekeni nje isuthi inkunzi kanondindwa vele yayizela ifa lasekhaya. Ngibathosa uthayela kunomoya uphephezela amakhandi balahlisa i-direction boze bowuphoseke ehlahleni zamoya. Ngisemadlokovu studio ngihleli nostayela umfo wami ngayiwuyo ohlanganisa lo msebenzi. Isihlahla somkhiwane simile osebenza omkhulu nkawu zami kusikotela siyashelela. Kanti kubhaskithi ukhona ubaba uMadlokovu naye wenze kukwakhe. Ngimlande phezulu edlula indlela engimlande khona ngithi dlala uqinise ekhehla lami ukuze ngibagxobe kahle abafana. Ngidlulisa ukubonga kuwe Sifiso kwaNtuli nawe Lindo kwaNtuli ngithi uNkulunkulu anibusise madoda bekuyophela nyanga iphupho lami kuba nizange nibe seduze kwami. Ngindiza njengenkonjane ibika imvula ngijabule kabi. Ngidlala ingoma ngajabula uma umceba bathi isithombe sikashaka induna yensizwa kwelakithi emakhaya ngathi dlala uqinise fane iyahamba le ndlela ekukhanyeni nabo yokulalela kuwo bophaphamisa uvulile. Ngithi ake ngibonge kubo bonke abahloba ngombala wakahleka nezitha bathi hamba mcebisi thina masango siwavulile. Ngizobonga uphila sandu umfo kamtshalo ujozile. Ngibonga umuthi wecala umfo kangile endlulini. USimon umfo kambanje Eastern Cape bathi dlala mcebisi dlala ithuba likavuka. USimphiwe umntakamthombeni esitele. Umzali uMandlovu ejozile. UMato umfo kacele emangele. Usizo we-Vivid Pictures vela kithi emacambini. Inkosi ngiphile sibakhulu nosibongiseni umfo kaDlamini ejozile. Ulungele umfo wamasango esitele. Umkolovu umfo wamathaba vela kithi emacambini. Siyoxola nawe mntakamama ongasabizekanga ukuhamba kothi lowashi kuqeda isikhathi phezulu uyithola isibizeka ngemizwa. Ngibaphusha ngamabomu badlulela emaweni ngibafaka esogweni besaphila ngithi ngiyazi inhliziyo zabo yivuza igazi. Ngithi wongisiza ungakunaka ukukhuluma bhande elibomvu King Duma mfoka baba vele sakuthola la emhlabeni futhi soze sife sikushiye khona la emhlabeni. Ngiphethe impiki ngigobha la ngithanda khona kancane kancane ngizoyidiliza le ntaba yezwa. Uzongizwa ntanga zamashini.